Manje. Aha. Yebo. Uphi uSithembiso? Usisha ngesikhathi. Azi dadewethu. Wena ukukhumbula ukuthi namhlanje sobe kuma nobaba. Kona kubuhlungu ukuthi abantu bebasinakekela. Sobathola ngomhlabathi. Cha kona kubuhlungu ngempela dadewethu. Kodwa akukho esingakwenza. Kuzomele samukele. Hawu kanti ukuphi? Sithembiso! Hawu! Nayi ingane. Hawu ngiyeza kuseni uthatha isikhathi eside kangaka yini? Sisomdala umuntu omdala. Sithembiso. Kodwa uyazi ukuthi lolu suku usuku olokuthi sihambise umama nobaba ngenhlonipho sibambe nesikhathi. Sithembiso. Okwamanje akusiyisona leso sikhathi leso. Isikhathi sokuthi sobeka indlovukazi nobaba. Angeke ngithathe isikhathi, angeke ngithathe. Shesha shesha kumele Shesha. Bengisabheka iy'cathulo ngale phansi nje. Uyakhumbula umbhedo wakudala ngale stafuni. Ngithi ngiyafika ngithola nayo incwadi. Ehhe, ukhuluma isikhathi, Le khuluma. ncwadi le ibhalwe umama nobaba. Bayibhalile le ncwadi. Ithini? Ehhe. Sifundele sizwe. Funda phela. Ngiyafunda. Ehhe. Nako lwani. Bantabami. Ngibhalele incwadi ngoba nginesifiso sokuthi njengoba mina noyihlo sizohamba emhlabeni niqine niziphathe kahle nihloniphane futhi ninakekele eyenu ingane ngoba sekuyeyenu vele ingane encane. Ngicela ukuthi nithandane nibambane futhi nihloniphane. Ngiyanithanda. Le ncwadi leyo ibhalwe umama baba. Shuthi kwakuyinhloso ukuthi kahle kahle bebazi ukuthi bazoshona noma bazohamba emhlabeni ngalelo langa. Angeke baze bashiye incwadi enjena. Kodwa Ngiyacela just switch on. Ningitshele sisi ukuthi bebazi ukuthi labantu cha dadewethu. Akekho umuntu bekazi ukuthi ngalela langa leli. Ungakhuluma. Asini. Shuthi ngeke nokuthi osizwe. Ngiyakhumbula usuku lami lokushayela lona. Ngafike ngamosha endlini. Wo uchaza ukuthi nothi umoshile. Thandeka. Ngicela ukhulume. Ngikuzwa ngoba manje Ngicela ukhulume. Amagama akho ahlangana. Ngizokhuluma, nikeni isikhathi nami. Khuluma. Ngile ngaphula amakhabethi, ngaphula yonke into lapha kuloya muzi. Bengithithela. Ubaba waye laphayana makafika makafika Ngitshela ukuthi iphutha lakho ukuthi uyangizwisa kodwa uyangizwisa ukuthi Thanda! iphutha lami, iphutha lakho. Kodwa ubaba ufike wadelela lapha. Okay, so ufikele isola lakho. Ubaba angifikeli. Thandeka, damn it, man. Damn it. Wena Ngiyaxolisa wena. into afuna ukuyisho ukuthi uthi ubaba makafika lapha. Bekhetha ukukushisa. Ngeke Wena nesola lakho. Ngeke ngafonela umama ngibone ukuthi lokuyenzeka. Okay, uma. Mntasekhaya. Uvikele yakhe impilo esisokeni elinuka ijoki wena. Uvikele isoka kunabazali bakhe bakusalile wakuthola nenasisini. Wena ngiyakucela. Angithini? Uzoletha Kucacile. Kucacile ukuthi wena usibone kule mndeni. So nesibindi sokuthi usitshele lento lena ngelanga lokubeka umama nobaba. Usithathaphi isibindi? Ukusukela kule langa lanamhlanje dadewethu. Kahle kahle cha. Oseso dadewethu. Ukwazi ulahliwane lakho. Cha. Kucacile ukuthi wena kulo mndeni awusiboni. Uma nobaba sebaneyinsuku bashonile. Ukhetha ukusitshela namhlanje Unameke ukuthi wena nesoka lakho Yazi ukuthini? beninesandla efeni kwami. Isikhathi siyahamba. Sicela ukuyobe kuma nobaba. Wena sifuna ukukubona ngisho emngcwabeni wabo ngizothi Akwazeki. Ungazothi akwazeki iphutha lakho. Kanti hlukani umbulali la. Futhi ngina good mind ukuthi ungafonela amaphoyisa, ungatshela yonke into. Hawu, angifuni ukukubona emngcwabeni. Usabe.